kakhulu abazalwane abafika ekseni abasuka emzini waseDuduza eGauteng. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu obagcinile endleleni indlela zase South Africa kuleminyaka zimbi bazalwane. Futhi angazi mhlawumbe la kithi eKZN kusengcono mawuqhathanisa nezinye izifunda. Isifunda esiwest emgwaqeni eMpumalanga. So mawusuke eGauteng uza la vele uzodabula eMpumalanga. Indlela nje yakho izodabula eMpumalanga. Ngokunjalo futhi ma udlula la eKZN udlulela ngase Eastern Cape ziwest indlela zakhona. Sibonga kuphepha kwabazalwane besukile inhlathakusa eGauteng baze bafika la bephephile, ama-potholes engabanikanga inkinga. Siyabonga kakhulu. Sibonge nezikhulumi ezisuka la suka kwesokuqala esikhulume saba isikhulumi sokuqala sosuku esikhuluma ngokulwa okuhle njengoba umbhalo uthi ukulwa okuhle kokukholwa ubambelele phile nokuphakade wabizelwa kukho wavuma ukuvuma okuhle phambi kofakazi abaningi. Malithi ukulwa okuhle zikhona ezinye inhlobo zokulwa eziukulwa okungekuhle njengoba uthi mayikhuluma uPaul kuTimothy ngolunye lwezinhlobo ezingezinhle zokulwa athi inceku kaKristu ayifanele ukwenza njani. Awuthi ayizwa umuntu ongafundi kahle ngathi ke manje kushayisana izitimela kujudge ngale uthe yilwa ngapha uthi inceku kaKristu ayifanele ukwenza njani. Ingoba ukulwa akuhlobo lunye, ukulwa kuzinhlobo mhlawumbe ezingabambili noma ngaphezulu. Njengoba sikhuluma nje kunamazwe amabili alwayo okuyiRussia ne-Ukraine. Ayalwa lamazwe kodwa lokhu kulwa akusikho lokhu Paul akhuluma ngakho ngoba akumtheleli uNkulunkulu izithelo eziningi. Uma silwa kufanele kokuqala sazi ukuthi silwelani, yini esibangayo, futhi silwa nobani, silwela ini. Zonke lezo zinto zibalulekile ukuba siyiqonde impi yethu ukuthi ibheke ngaphi, ingakumuphi umkhakha, nokuthi uma iliwa ke iliwa kanjani, fanele siyilwe kanjani. Uthi kwenye indawo umpostoli uPaul imini siyaphela, ukuhlwa sekunjani, sekusondele. Imini isiyaphela, ukuhlwa sekusondele. Ngakho hlomani ini izikhali zokukhanya ngoba sekuza ini manje ubumnyama. Hlomani izikhali zokukhanya
ukuze ningahambi ebumnyameni. Besisho njalo isikhulumo sokuqala. Isikhuthaza ngamazwi kaNkulunkulu. Ubaba usuka la umzalwane, ubaba uNkosi usinika indaba yomfanekiso okhulunywa uJesu, umfanekiso wezisebenzi esivinini. Uma abantu beshunyayezwa ivangeli basuke beqashelwa ukuzosebenza kuphi esivinini noma ebandleni. Esivinini uJesu usebenzise leli gama lesivini. Esivinini leli gama malithi isivini linomqondo wesithombo esisodwa. Ebekhuluma ngensimu yani yesivini, insimu yama grapes. Lapha ya esivinini akwenziwa umsebenzi owodwa. Basekhona abantu angathi kukhona ukunyakanyakaza. Ngiyithanda ukuthi kungabi khona ukunyakaza mase ngikhuluma. Esivinini akwenziwa umsebenzi kukhona izisebenzi okufanele zigade ukhula. Yangezwa? Le ndaba ngeke ngayithinta izolo ngathi job ngedlula yokhula. Kufika izisebenzi zithi kuJesu, imbala uhlwanyelanga imbewu enhle ensimini na? Pho ukhula iluthole kanjani? Uthi uJesu lokhu kwenziwe ngumuntu oyisitha. Zithi izisebenzi uthanda ukuba sikulubutha na? Uthi uJesu cha. Funa nithi nibutha ukhula nisiphule kanye namabele. Yekani kukhule ndawonye kokungaki konke kokubili. Ukhula nani? Namabele. Esivinini kufanele kube nezisebenzi ezikwazi ukubona ukhula, ezineso lokubona ukhula oluphuma olumila phakathi esivinini. Sithe esivinini kuphi? Kufanele kube khona izisebenzi esivinini ezikwazi ukubona yini ukhula. Yini ukhula? Ulichazile nje uJesu ukuthi ukhula luhlwanyelwe isitha. Abantwana bomubi abavuka kuphi? Ebandleni. Kufanele kube nabazalwane abanamehlo acikiqiwe, angenazi imbici nentongo, abonisisa ukhula oluvuka ebandle lusaphuma phansi, bathi laba bazalwane ukhula lolu balu atheke ngasona leso sikhathi. Lolu khula yilo kanye olubonakala luzovembuka la eKZN. Luvembuka kuphi? Ebandleni, esivinini senkosi. Kufanele kube nezisebenzi ezikwazi ukubona ukhula. Kufanele kube nezisebenzi ezikwazi upruna izihlahla ensimini yenkosi kuze zithele kangakanani. Umsebenzi wabazalwane wonke lo. Uthi uJesu kwenye indawo ekhuluma ngokuvuna. Uthi ukuvuna kungakanani? Izisebenzi ezisebenza khona ingakanani? Zingcosana. Athi ke kule ngcosana esebenzayo khulekani nikhuleke enkosini yokuvuna ukuba ithume izisebenzi. Ngoba sisendaweni yokusebenza.
sisendaweni yomsebenzi asibizelwanga lapho kuzoma kuma boundaries kade ekhuluma ngawo umzalwane. Ake ngadayisa ama product akwala Vita. Babethi ababesiluleka bathi abanye bavuka ekseni bame engcingweni ebheke kwamakhelwane amaphinifa asezaguga ifubeni yatshulwa ucingo egameni xocingweni uzwile wemkhosi wakho kubhobozwa indaba esingenamsebenzi esingamthelela izithelo ekupheleni kosuku. Bazalwane angishumayeli la bengibonga nje ifundo zalaba bazalwane sebekhulume ngaphambi kwami. Ngiyabonga kakhulu. La ngifuna kulesi sikhathi enginaso ukukhuluma ngomshumayeli. Ngifuna ukukhuluma ngomshumayeli. Anti umshumayeli siyamazi. Umshumayeli umuntu oye Bible school angithi. Zokhuluma ngomshumayeli. Ungubani umshumayeli? Ubani umshumayeli? Kukhona lokhu kukhuluma sekwajwayeleka kwahlala ingqondweni zethu ukuthi umshumayeli umuntu oye waqeqeshwa eBible school. Kanti umshumayeli angithi lokho kulegcina kuletha umqondo ukuthi ukuba umshumayeli noma mhlawumbe umshumayeli umuntu osesikhundleni esithile. Angisho njalo. Gcina kuletha lo mqondo ukuthi umshumayeli umuntu osesikhundleni esithile. Kanti cha akunjalo. Kanti ngubani umshumayeli? Umshumayeli akusona isikhundla. Umshumayeli akusiyo umuntu obuya eBible school. Kodwa umshumayeli ilolu hlobo lomuntu esofunda ngaye. Bamba lencwadi yabaseRoma isahluko 10 verse number 14 noma 15 verse 15. 10:15. Bayakushumayela kanjani uma bengathunywanga na? Njengokulotshiweyo ukuthi yeka zihle izinyawo zabashumayela izindaba ezinhle. Bayakushumayela kanjani uma bengathunywa na? Le ndaba uPaul uyiqale ku verse 13 lapho ethi khona bonke abayakukhuleka egameni lenkosi bayakwenziwa njani? Bayakusindiswa. Uyabona ke kungahle kube nengozi uma singayibuka ngendlela ayibeka ngayo uPaul asigcine lapho. Ngoba kuzovela abantu abazothi engathi nami ngiyakhuleka nje egameni lenkosi kusho ukuthi njani kusindisiwe. Ngoba laba bantu bakotela kakhulu ku verse 9. Bathi ku verse 9 ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyakwenziwa njani? Bathi ke is enough. Awudingi okunye. Le ndaba ngikhuluma ngayo kulezi insuku cishe inamaviki amathathu elandelana ngikhuluma ngendaba nje yensindiso. Kakwanele njengoba leli gama elithi uyakusindiswa kalisho ukuthi ususindisiwe
likhomba enkathini eza uyakusindiswa, okusho ukuthi kusekhona istep esisele okufanele senziwe ukuze insindiso yalomuntu ibe njani, iphelele. Lokho okukhulunywa ngakho ku9 no10 ustep number 4 kuma steps awu5. Uma ungathi umbuze lo muntu esekhulume kanje, ubuso ubuza umbuzo othi okay, ake ngivume ukuthi lo verse 9 usho lokho okushoyo. Umuntu ophendukayo, angithi umuntu omshumayezayo, awumtsheli na ukuthi akaphenduke. Uzothi ngiyamtshela ukuthi akaphenduke, ngiyamshumayeza ukuthi akaphenduke. Kubhaliwe yini lapha kumaRoma 10 ukuphenduka na? Akubhaliwe. Ngamanye amazwi uyakwazi ukusebenzisa ezinye incwadi, ezinye izahluko ukuzoqinisa iphuzu lokuthi lo muntu ofuna ukusindiswa kufanele aphenduke. Ngokunjalo ke kufanele nasendabeni yombhabhathizo ilandwe kwezinye indawo, igcizelelwe la. Nangaphezulu kwalokho ufika kanjani ku chapter 10, udlule kanjani ku chapter 6. Uzoqinisa ugomela uzume ngowodwa umlenze ku verse 10, ngathi ku chapter 10 udlule kanjani ku chapter 6. Ngithi ke kubazalwane enginabo la incwadi le, izincwadi lezi zeBhayibheli kahle hle zazingenazahluko, kwakungenama chapter, kungenama verse. Uma kuthiwa incwadi yabaseRoma is a letter, iletter ebhalwa yilo oyibhalayo eyithumela ebandleni, eyithumela kubazalwane abasedolobheni laseRoma. Manje ke nampa ke laba bazalwane sekhuluma ngalaba ke abangabhalelwanga yona. Nangu lo mzalwane uzothatha iparagraph engasegcineni kwencwadi ayifundayo. Udlule kanjani kuma paragraph angaseqaleni? Uyifunda kanjani le ncwadi? Noma uyiqala ngasegcineni ahlehle nayo athi. Inkinga ke ezakhiwa abantu bokusonda kwezenkolo. Uthi ke uverse 13 bonke ayiyo yona ukuthi ngisuka ngavula khona ngokuba bonke abayakukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Bese ethi uverse 14 ebuza imibuzo, kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Umbuzo wesibili, bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na? Bayakushumayela kanjani uma bengathunywa na? Yonke lento lembuzo e5 ilele ekuthenini kufanele kube khona abathunywayo. Bethunywa ini? Ukuyoshumayela ivangeli. Yini ivangeli? Zindaba ezinhle, zindaba ezimnandi. Ndaba zini lezo zokuthi uJesu wafa ngenxa yezono zobani zethu, nokuthi wembelwa, nokuthi wavuswa kwabafileyo ngosuku lwesithathu njengokwemibhalo. Khuluma ngeindaba ezabikwa yingilosi kubelusi, ifika kubelusi belusile, kuthiwa inkazimulo yenkosi yabakhanyisa nxazonke. Basaba bathuthumela,
besaba ngokwesaba okukhulu. Ithi ingilosi ningesabi ngokuba bhekani ngizonibikela izindaba ezinhle zokuthokoza okukhulu okuza kuba kubantu bonke, ukuthi namuhla nizalelwe umsindisi onguKristu inkosi emzini kaDavide. Indaba ezinjani lezo? Ezinhle. Indaba ezimnandi zokuthi thina singabafelokazi, safelwa umuntu efa endaweni yethu ukuze thina sikhululwe. Hey, ngithi kubantu uyamangaza umuntu, uke akudide umuntu, uxake ukuthi umuntu kanti ingqondo yakhe injani, ngoba iBhayibheli lisifundisa ukuthi uJesu uyinhlawulo, so akhokha ihlawulo ngezono zobani zethu. Ubusubuka umuntu eboshiwe ngamaphoyisa evalelwe esitokisini noma ejele, kufike ozwelana naye, afike mhlambe emaphoyiseni noma kusemantshini, athi nansi imali, nifuna imali engakanani ngosibanibani oboshiwe? Basho bathi ibhayili yakhe imali engaka, athi nansi imali. Kusayinwe phansi amaphepha, bese lihamba iphoyisa liyomtshela ukuthi sibanibani, phuma khona sekukhokhela ibhayili. Athi umuntu cha, ngilunge ngila. Ngilunge ngihlezi la. Lokho ke kube sekudida ukuthi ingqondo yomuntu kanti isebenza kanjani. Uthi ke lombhalo ukuze abantu bakwazi ukukhuleka egameni lenkosi uJesu, kudinga kuqala babe ngabakholiwe yiyo. Futhi ke uthi uPaula ngeke bakholwe yiyo bengazange bezwe ngayo. Yingalesi sizathu kufanele kube nabashumayeli abazoshumayela ivangeli, abazoxoxa indaba ngoJesu, ukuze abantu bezwe ngoJesu, bakholwe nguJesu, qede bakwazi ukukhuleka egameni lakhe. Verse 15 uthi kepha bayakushumayela kanjani uma bengathunywa na? Kepha bayakushumayela kanjani uma bengathunywa na? Le ndaba ishiya nomsebenzi omkhulu, ishiya nomsebenzi wokuthi uma bekukhona abazothunywa, bekusho ukuthi ibandla alifanele libe ibandla elingenayo imali, ngoba abazothunywa kufanele baye empini ngezigabani indleko zebandla. Kufanele indleko kube ngezebandla. Uma ibandla lithi sidinga abantu abazoyoshumayela emondlo, ngiyalinganisa, kufanele qala ibandla libuke ukuthi sinani esikhwameni, yini ekhona, kungakanani esinakho, kuzosilasta isikhathi esingakanani. Ebese emva kwalokho ibandla libheka ukuthi ngobani abazosiyela. Khumbula amazwi inkosi yake yawakhuluma kanjalo uNkulunkulu ekhuluma nomprofeti uIsaya, wathi siyakuthuma bani, kubani oza kusiyela? Yathi indoda kaNkulunkulu, nangu mina ngithume Nkosi yami. Angithi ibandla kufanele lisho njalo
lithi sizothuma abani bese libheka phakathi kwezisebenzi ezikhona phakathi kuphi ebandleni izisebenzi ezinekhono hayi ngoba zaye eBible school izisebenzi ezinekhono malikhuluma ngekhono ngikhuluma ngento umuntu azalwa nayo ikhono kakuyona into oyifundelayo ikhono yinto ozalwa nayo bese uthi mawuphendukela enkosini wemukela uJesu ubhabhathizwa wemukeliswa umoya ongcwele umoya ongcwele ubusulola ulisharpnisha lelo khono ozalwe nalo ukuthi lisebenze manje udumo lukaNkulunkulu ibandla ke liyabaza abazalwana abaphakathi kwalo ukuthi hayi uma singathola ubaba uNkosi asikwazi ukumthuma yedwa bazalwane asikwazi ukumthuma yedwa masifuna kusetshenzwe kahle ngeke simthume yedwa kufanele simnike enye indoda noma ngabe ke siyayazi ukuthi ayikhaliphile yona njengaye kodwa abahambe bobabili lena engakhaliphile incike kuye lo khaliphile ifunde kuye ukuthi kusetshenzwa kanjani iyothi buya lapha emsebenzini ibisicije ingameva umshumayeli umsebenzi womshumayeli ukushumayela ini ivangeli kushumayela ivangeli umshumayeli ummemezeli wezindaba ezilungileyo uthi uPaula mayekhuluma kule ndawo uthi njengokulotshiweyo ukhothi incwadi kaIsaya 52 njengokulotshiweyo ukuthi yeka zinhle izinyawo zabashumayela izindaba ezinjani ezinhle zinhle izinyawo zabashumayela izindaba ezinhle omunye wembhalo lo kanye nencwadi yabaseFirst 6 owangenza ngaphuma ebholeni ngaphuma ngaphela okwembewu yamazambane angilikhonzile ibhola ngingumdlali webhola kodwa kwathi makufika umzalwane wayengifundisa esifundisa sinabanye sibasha ngaleso sikhathi eminyakeni yabo 78 la ngidlalelizwe elithi izinyawo zenu azihlale zigqokisiwe ukulungela kukho ukushumayela ivangeli lokuthula ngazibuza umbuzo ukuthi ezami izilungeleni kwangathi ngiyazibona seyifakwa amakhokho ziyodushuza ibhola egroundini kwafika futhi kwangathi kukhona umlayezo ofikayo ngasona leso sikhathi umlayezo othi kwabona laba bantu engiyogululana nabo ugalo ngamakhokho yizoni edingwa uNkulunkulu la yizoni okufanele ngishumayele kuzo ukuthi uJesu uyinkosi uJesu uyasindisa kodwa isikhathi salokho bazalwane ngaliyeka ibhola ngaliyeka ngilithanda kwafika la kufanele nqume khona ukuthi ngiyaliyeka futhi njengoba ngiliyeka nje noma kuthiwa lidlala lapha enhla komuzi angizukuya kwasegroundini kuyobuka ngoba funa ubhatata uvuke kuphi
funa inyama endala ivuke kuphi. Lokho ke kwanginika ithuba bazalwa angiqondile ukunishumayeza ngami, kodwa ngicabanga ukuthi lokhu ukukhuluma kubalulekile, mhlambe kungaba usizo komunye nomunye. Kwanginika ithuba lokuthi ngisho esikoleni engifunda kuso ngisese primary angizange ngibe nokuthula kwabanye abafundi esikoleni, azange ngingayikhulumi indaba kaJesu esikoleni engifunda kuso suka ngisese primary. Bayazi laba nazi intombi zawavilana esasibasha nazo sigijima evangelini, bayazazi insizwa ezazi sebandleni lapha laseManzibovu ukuthi zazi iningi kangakanani, iningi lazo zilethwa yimi ebandleni ngifunda nazo esikoleni. Lithi igama bayakushumayela kanjani uma bengathunywa? Nale ngxenye ibalulekile bazalwane yokuthuma, yokuthi kube khona abathunywayo. Yebo sizamile ukuthi kube khona esibathumayo, bakhombisa izimpawu zokwehluleka emsebenzini abathunywe abakabuya nezithelo. Kodwa lokho ngabe sekusho ukuthi asigeze izandla njengoPilato waseBhayibhelini na? Cha, kufanele kube khona abathunywayo, ngoba asinakuya sonke ensimini, asinakuya sonke esivandeni siyoshumayela ivangeli. Kona abanye baphansi kobasi kwabaqashi abathile abangakholwa. Laba abangaphansi kwabaqashi kufanele nabo babambe iqhaza kuleyo ngxenye abangakwazi ukubamba kuyo iqhaza ekuthenini ivangeli lihambe. Abanye belingisa uhulumeni njengoba ibandla lifana nohulumeni. Abashumayeli ebandleni bafana namasosha okufanele aphume ayokulwa impi, okufanele lamasosha avikele lo mbuso. Bese kuthi izisebenzi eziphansi kwabaqashi abangakholwa zilethe upay as you earn ebandleni, ukuze lo mbuso phela ukwazi ukufunction, ukwazi ukuqhuba ama-services awo, ukwazi ukuthumela idingo edingeka empini. Lawa amasosha asempini angasho ukuthi sishiye bani emuva ma kungasekho okuqhamukayo uhulumeni wethu akulethayo. Kusho ukuthi kufanele sithathe ikhali sifake ekhwameni sibuyele kuphi? Emakhaya, sihambe siyofuna imisebenzi kubaqashi abangakholwa, ezifu umsebenzi kulo mbuso esibizelwe kuwo kawukho. Ukhona. Ngisho ukuthi singalibukeli phansi naleli lokuthuma ingane zakwethu, ukuthi sikwenzile sabe sashayeka la sishayeke khona. Abashumayeli sibathumile behluleka kwenza umsebenzi, akungasitheni kusiqeda amandla lokho. Awenziwe umsebenzi. Mhlawumbe enye yezinto eyenze esibathumayo behluleka ukwenza umsebenzi, mhlawumbe iphutha libe ngakithi thina esibathumayo. Mhlawumbe bekubalulekile ukuthi before sibathume sikeke sibe nethuba lokuhlala phansi nabo, sikeke sibe nethuba lokubalandela la behamba khona,
sike sibe nethuba lokusondela nakubantu ababaziyo ukuthi basebenza kanjani endaweni zangakubo, basebenza kanjani emabandleni angakubo, bese ke emva kwalokho sikwazi ukubona ukuthi mhlawumbe le ndoda indoda esingayethemba. Ngoba ama-Bible school ingane zakwethu abutha lonke uvucu, abutha zonke izibi ama-Bible school, ngoba inhloso ye-Bible school ukuthi unyaka nonyaka iqhubeke yenze njani, isebenza kuthi nabayixhasa ngeimali baqhubeke beletha imali. Manje ke kukhona abantu abake baphenduke bengaphendukile ngenxa yokushoda kwabafundi esikoleni, kuphunywe kushunyayelwa ivangeli, kubuthwe nezibi zizofakwa esikoleni ukuze isikole siqhubeke nokufanishina. Kufundiswana esikoleni izibi, kufundiswa uvobo. Omunye umuntu uthola ukuthi ubhajathizwe namhlanje uye esikoleni kusasa, uyokwenzani? Enye inkinga enkulu izikole ezisidalele yona ile ukuthi lapha esikoleni uzothola imali mawufika khona, fike kumzalwane useless ngisho ebandleni, ongesile usizo ngisho ebandleni esigodini akhonza kuso, kuthiwe hayi musukuhlala kanje, hamba uye eBible school ngoba umsebenzi awukho, ngabe uyasebenza njengabanye, imali awunayo, ukuze uthole imali hamba uye eBible school. Hambe uyaphi? Uye emayini, uye emayini, uye emayini. Afunde lokho akufunda lapha, afunde into engezi ukuba usizo esigodini asuka kuso nakwezinye igodi, noma uyaqashwa ngabamqashayo ngokwazi ukuthi umzalwane oqeqeshiwe uzoshumayela eziyizo, athunyelwe la ithunyelwa khona, afike angatheli izithelo, fika angatheli izithelo. Ngithi ke umshumayeli akusiyo umuntu oye eBible school. Umshumayeli umuntu owenza umsebenzi wokushumayela ivangeli, uyile eBible school noma akayanga, ebesebizwa ngokuthi umshumayeli ngenxa yomsebenzi. Akusona isikhundla bazalwane, akusona isikhundla umshumayeli, umsebenzi awenzayo. Lento ifana nothisha, akusona isikhundla ukuba uthisha, umsebenzi awenzayo. Ukuba uthisha kwakhe uthisha esikoleni, ukuba uthisha kwakhe kuphela futhi esikoleni. Sokumshumayeli umuntu onjalo oshumayela ivangeli, umuntu oshumayela ivangeli. Uthi uPaula njengokulotshiweyo ukuthi yeka zinhle izinyawo zabashumayela izindaba ezinhle, zinhle izinyawo zabashumayela izindaba ezinhle. Le ndaba ngishilo ngathi uPaula ukhotha incwadi kaIsaya 52 verse number 7, singayifunda masinyane. Incwadi kaIsaya 52
verse number 7 omunye ngifundele. Zimnandi kangakanani ezintabeni izinyawo zoletha izindaba ezinhle. Zimnandi kangakanani ezintabeni izinyawo zoletha izindaba ezinjani ezinhle. Funda mzalwane. Nomemezela ukuthula. Nomemezela ukuthula. Funda mzalwane. Obika izindaba ezinhle. Oyibikayo izindaba ezinhle. Sikhuluma ngevangeli la. Amen. Sithi ivangeli zindaba ezinjani ezinhle zokuthi uJesu wafa. Athi umuntu ke kuzindaba ezinhle kanjani ukufa komuntu kade engahluphi umuntu. Ngoba abantu bathi ngokufa komuntu okade esihlalise kabe endaweni. Lo kade engahluphi umuntu uthi uPaula kwabaseKorinte besibili wayengenasono ebengenasono engenaqala kodwa ukufa kwakhe kubizwa ngokuthi kuzindaba enjani ezinhle. Kobani? Kithi. Ngani na? Ngoba yithi bekufanele sife kanje. Yithi zelelesi. Yithi ama criminals. Yithi abantu bekufanele babethelwe esiphambanweni ngamaqala obani ethu. Wafika yena kwadabuka izibilini mayesibheka. Khona ichorus la lisho njalo mahlatshelelo bathi wathi sesiphambanweni wangibheka nami engibheka ngani ngothando. Wathi mayesibheka kwadabuka izibilini waba nesihle singakaze sibonwe waneka izandla wathi shwele mgangathi wendlela ebheke eJerusalem. Ngiyabashwelezela endaweni yaba kufe mina. Mayifika lezo ndaba enjalo ukuthi kuthe ngingenamandla okuzikhulula emaqaleni ebenginawo kwaqhamuka umuntu onesihle ngami wathi ngoba awunamandla okuzikhulula khululeka wena mina amaqala akho ngizowathwala ngizotshatha mina wakhe amaqala ngwenza wami. Wafa ngenxa yamaqala ethu esiphambanweni. Ithenye ingane kwengifundisayo yini eyenza maye esesiphambanweni athi Eloi lamasabatani okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyeleni na. Ibuza lo mbuzo enye yengane ngiyifundisa uSunday school. Nithi mina okwenza akhale ngaleso sikhathi ubuNkulunkulu babusukile kubani. Wayibukhumulile ubuNkulunkulu kwasala umuntu uphaqa ukuze ezwe ubuhlungu bezono zabantu. Ngesikhathi ethwele izono zabantu ubuNkulunkulu basuka kuye ngoba uNkulunkulu akahlali esonweni. Waqhela kuye yakhala indodana kaNkulunkulu yathi uNkulunkulu wami ungishiyeleni. Bheka zinhle kangaka izinyawo zomemezela izindaba ezinhle. Zimnandi kangakanani ezintabeni izinyawo zomemezela zoletha izindaba ezinhle zomemezela ukuthula obika izindaba ezinhle ezwakalise ukusindiswa noshoyo kulo iSiyoni
ukuthi uNkulunkulu wakho uyini. Haleluya. uNkulunkulu wakho uyinkosi. Zimnandi indaba eyibikwa umuntu onjalo. Umshumayeli ngummemezeli wezindaba ezinjani ezinhle, umuntu ongahlalisekile kahle ngenxa yezoni ezimzungezile, umuntu ongabi nakho ukuthula ngenxa yabantu abamzungezile abangazani noNkulunkulu. Usuku nosuku njengoba kade esho ubaba uNkosi, uhlala njalo ecabanga ngemphefumulo ebhubhayo ingazani noNkulunkulu. Uhlala njalo ekhathazekile ngemphefumulo, akanasi isikhathi sokuthula. Umshumayeli umuntu onjalo. Umshumayeli umuntu onjalo. Umshumayeli umuntu onjalo. Umshumayeli umuntu onjalo. Futhi le ndaba esikhuluma ngayo njengoba eshilo nobaba uNkosi esuka la, akusiyo indaba yabesilisa bodwa. Le kumemezela indaba ezinhle akusiyo indaba yabesilisa bodwa. Indaba yabesilisa indaba yabasha wonke umuntu eze nomuntu esigabeni sikabani sakhe. Phela yikho lokho kushiwo uPetro oqala isahluko 2 uverse 9 ethi nina abazalwane niuhlanga olukhethiweyo, ningabapristi bobukhosi bukaNkulunkulu, isizwe esingcwele, abantu abazuziweyo, ukuze yabona ufika kuleli iphuzu elithi ukuze, leli phuzu lilandela leli elithi abantu abazuziweyo. Ngamanye amazwi kube nesizathu ukuzuzwa kwakho ulahlekile, ukutholwa kwakho ulahlekile, inhloso kube ukuthi ushumayele ubukhosi balowo okubizile, waphuma ebumnyameni wangena ekhanyeni kwakhe okumangalisayo. Atsiyi indaba yabesilisa bodwa, indaba yabo bonke abantu. Uma kuyidokwe ungasho ukuthi aligayelwe wena. Idokwe lapho wonke ubani umuntu ofika kubantu abasezingeni lakhe, kuyidokwe lakho ukuthi udobe kulabo bantu, umemezele izindaba ezinhle, umemezele indaba zokukhululwa, umemezele indaba zokusindiswa, umemezele izindaba ezinhle ngegama leNkosi. Babe khona abazalwane ababenjalo abaziwa encwadini yezenzo ngokuthi babe ngabashumayeli. Babe ngesiba abashumayeli bonke, kodwa babe khona abangabashumayeli. Phakathi kwalabo bazalwane kukhona ogqama kakhulu okuthiwa uPhilip. uPhilip uma kukhulunywa ngaye kusahluko kwincwadi yezenzo kuthiwa ukusuka kwakhe eJerusalema ngesikhathi ibandla lihlakazwa uSawuli nethimba ayihamba nalo. Ngesikhathi lihlakazeka ibandla kuthiwa kwasala eJerusalema abapostoli bodwa. uPhilip umshumayeli kuthiwa wehlela eSamaria, mayefika khona akazange athule, athi ngoba sengisemzini wabezizwe, ngingumJuda ngizwe ukuthi vu le ndaba esuka nayo kuphi eJerusalema. Wafika eSamaria, iSamaria
lino somdidase wakhona uSimoni okuthiwa wayelandelwa zinkumbi zabantu bethi uSimoni ungamandla kaNkuluNkulu abizwa ngokuthi makhulu. Abantu abaningi uquqa abalulandela imlingo kaSimoni. Kwathi kuba kufike uFilipu umshumayeli wevangeli ephulukisa abagulayo enza isimangaliso uSimoni washaqeka wemlingo. Wathi hayi noma kuthiwa imlingo ngiyayenza uyabona ke le enye into le eyenziwa uFilipu. Kuthiwa naye washiya imlingo wakholwa ivangeli elashunyelwa uFilipu wabhabhathizwa. Kubhabhathizwa isanuse sakhumula imiyeke ekhanda sayilahla sathatha ikhwama sayifaka emfuleni isangoma. Indaba izokonakala ma sekuzwakele eJerusalema ukuthi iSamaria lilamukela izwi likaNkuluNkulu. Sekuthunywa igijini ezisuka eJerusalema ziya kuphi eSamaria. Ma befika eSamaria bayawubona umsebenzi omkhulu owenziwa uFilipu. Kuthiwa ithunywa ezayisuka eJerusalema kwakungabapostoli. Abapostoli ke kukhona into eyayitholakala ezandleni zabo. Kuthiwa bakhulekela abazalwane kuba bamukele ini umoya ongcwele. Bekukhuleka abapostoli abasuka eJerusalema bekhulekela abazalwane baseSamaria ukuba bamukele umoya ongcwele. Wakubona futhi uSimoni Sanusi. Sakubona isangoma ukuthi kukhona into esezandleni zobani. Hayi waqala uSimoni wathi ngathi ngesikhathi bebekwizandla yena wasala. Phela uNkulunkulu ukenza isimanga nje ngoba uNkulunkulu ohlola inhliziyo yomuntu. Wasala kanjani bebekwizandla ekhona? uNkulunkulu angazi wafundana enhlizweni yakhe. Mhlawumbe wafunda ukuthi njengoba lo muntu kade edunyiswa kangaka la eSamaria ngemlingo ayenzayo, lesi sipho angasebenzisa kabi asebenzisele udumo lwakhe. Wasala ke kwababekwa izandla. Mpheni nami lawo mandla. Nathi manje. Mpheni nami lawo mandla. Ukuze kuthi noma ubani engibeka izandla phezu kwakhe amukele isipho sikaMoya Ngcwele kushisa ngoma. Uthi uPetro, you and your money must go to hell. Mawubhubhe kanye negolide lakho. Ngoba wena ungumuntu ocabanga ukuthi isipho sikaNkuluNkulu singathengwa ngemali. Phenduka kulobu bubi usenyongweni enjani ebabayo. Phenduka kulobu bubi ukuze ungehlelwa ngokubi. Ngiyayithanda ke le yangcwele. Leyo ngcenye ke ngiyayithanda ke. Ngoba uma uPetro sekhulume kanjalo uSimoni Sanuse nginxuselele. Ngisesimeni manje sokuthi ngeke ngakwazi ukubhekana nomdala wezinsuku ngikhulume naye ngicela intethelelo ngesiphambeko sami. Ngikhulekeleni bazalwane. Hey, abazalwane ave beyinqena leyo nkonzo. Leyo nkonzo abazalwane ebandleni likaKristu ave beyinqena yokuthi bazalwane angike esimeni sokukhuluma noNkulunkulu ngenxa yesono. Cela ningikhulekele. Ningicele intethelelo uNkulunkulu ukuba ngingehlelwa yilokho okubi. Sikhuluma ngomshumayeli. Umshumayeli.
umshumayeli. Kuyo incwadi yezenzo uSimoni uka abizwe ungathi uPhilip ubizwa ngomvangeli. uPhilip umvangeli. Yini kuthiwa ungumvangeli na? Yingoba umsebenzi awenzayo ukushumayela ivangeli, ukumemezela izindaba ezinhle, ukumemezela izindaba zokukhululwa kwabantu. Uma ungahle ucabange eUkraine, njengoba iRussia iya ingenisa ngamawala ibhidliza kwasani ezakhiweni zase-Ukraine nezikhali eziyingozi. Uma ungahle ucabange ngelanga elithile kube khona isimemezelo esiphuma kwi-Ukraine yonke kumenyezelwa kuthiwa impi iphelile, war is over. Zindaba enjani lezo bantu base-Ukraine? Zindaba ezimnandi kangaka ukuthi ngishaya sebabalekela kwamanye amazwe, baqoqa imithwalo yabo, babopha imithwalo baphindele kwela kubo ngoba zibikiwe izindaba enjani ezinhle. Siphumile isimemezelo esibika indaba zokukhululeka kwabo. Umsebenzi womshumayeli. Amen. Umsebenzi womshumayeli. Bazalwane, le ngxenye engikhuluma ngayo yomshumayeli yingxenye ebaluleke kakhulu ebandleni likaKristu. Ukuthi lo msebenzi abafanele ukuwenza bengawenzanga, kudaleka inkinga engakazibona. Uma umsebenzi wokushunyelwa kwevangeli ungenziwanga, lisuke ibandla likhohliwe ukuthi libizelweni. Ngifuna ukuthi nabantwana bethu kufanele bakwazi baqonde ukuthi umsebenzi omkhulu webandla uyini: ukushumayela ivangeli, ukumemezela izindaba ezinhle, ukushumayela indaba zokukhululwa kwabantu ezonweni. Lokho kufanele ngisho abantwana baqonde ukuthi noma sebefundile kufika emazingeni la sebefunde khona, bethola imisebenzi emikhulu abayitholayo ngemfundo yabo, bazi ukuthi kodwa kukhona lo msebenzi. Bathi belungisa amakhaya, bewaphucula amakhaya eshintsha eba sezimeni ezingcono kunalokho ekade eyikho, kodwa bebeqonda futhi ukuthi kunalo msebenzi omkhulu ongezukwenziwa ngomunye umuntu, okufanele ukuthi yilowo nayilowo athi lo msebenzi okabani. Umsebenzi wethu wokushumayela ivangeli. Umsebenzi uma ungahlubuke inkinga ezinye ezazihlasele amabandla ase-Asia la awu7, ezinye zelezo nkinga unobangela walezo nkinga kwakukuyekwa kokushunyayelwa kwevangeli. Thatha ibandla nje, especially ibandla laseLaodikiya. Ibandla laseLaodikiya athi kulo uJesu awushisi futhi awunjani, awubandi. Sengathi ngabe uyabanda noma ushise, lokhu usivivi ngiyakuhlanza uphume emlonyeni wami. Leli bandla lalingelona abazalwane ibandla eliswele. Uma ufunda ngalo kuthiwa
lalibandle li-rich ukwedlula onke awu-7 ase-Asia. Yingakho lithi ngicebile anginjani angisweli. Laligqaja ngalokho ukuthi hey akekho umuntu onemali njengathi bazalwane. Khona lapho uNkulunkulu athi ukhulunyiswa ukuthi kawazi ukuthi uhambazi futhi uyaphuphutheka ubona emehlweni awazi la uyakhona. Into enkulu elalikhohliwe leli bandla umsebenzi wokushunyelwa kwevangeli. Ngenxa yokukhohlwa kwalo ilo msebenzi wokushunyelwa kwevangeli akalincomanga uNkulunkulu ukuthi lenze kahle. Liye lasolwa lalulekwa ukuthi aliphenduke kulezo zinto lilungise lawo ma mistakes eliwenzile khona ke lizobuyela libe ibandla elitusekayo. Uthi ngiyanxusa umuntu waseLaodikiya wozuzothenga umuntu wamehlo uthenga kuJesu usho njalo uJesu uthi wozothenga kimi umuntu wamehlo ugcoba amehlo akho ukuze ubone ukuthi wena uhambaze. Wozuzothenga ingubo kuneyingubo ozoyithenga kimi wembathe ufihle ihlazo abantu bangaliboni ihlazo lobuze ngoba wena umapunapuna. Ngisho ukuthi bazalwane umsebenzi esiwuphathisiwe wokushunyelwa kwevangeli is very very important. Wona obaluleke cishe ukwedlula yonke eminye esinayo. Uthi Timothy waziwa njengomvangeli sorry. Lezi zinto zingenza ngibe isichuse la. Angizwani nokuba isichuse ngifuna ukuyalusa. Uthi uPaul kuTimothy wesibili isahluko 4 kade ifunda nje maduze umzalwane Dlamini. Uverse 2 wakhona uthi shumayela izwi uqinise kuyisikhathi sokushumayela noma hey uma usuka lapho uya kumaKorinte oqala isahluko 9 ufunda uverse 16 uthi uPaula uma ngishumayela ivangeli anginadumo ngalokho ngokuba ngimelwe kwenze njalo. Uma ngishumayela ivangeli ngokuzithandela kwami nginomvuzo uthi ke uma kungengakho ukuzithandela kwami khona ke kungumsebenzi enguphathi siweyo. Ivangeli kufanele umzalwane azi ukuthi kufanele alishumayele ethanda namhla khona isikhathi la ukuzizwa ukuthi hayi namhlanje hey ngifuna ukuthatha ezami ke ngiphume ngebantu kusuka phi othandweni uzwa ugqozi nofuqufuqu lokuthi namhlanje ngifuna ukuyobatshela ngalo Jesu engikholwa nguye bese bakhona isikhathi la uzizwa khona ukuthi hayi nomzimba phansi kodwa ithuba mase livelile yenze njani shumayela izwi. Ngifuna ukugoqa ke ngifuna ukwanda kakhulu nokukhuluma ngoba ngikhuluma enizaziyo okwami bekunikhumbuza zona. Esibukayo ke ukuthi umsebenzi womshumayeli ukumemezela izindaba ezinhle. Umshumayeli ngummemezeli wezindaba ezinhle ukumemezela ukusindiswa ukushumayela ivangeli
ukushumayela izwi uqinise kuyisikhathi noma ngesiso. Ithe incwadi efundwe uDlamini kuTimothy wesibili 4 verse 5. Wathi uPaul kuTimothy, wena mzalwane qonda, ngoba khona abazalwane abayigwegwe abanama enhakis. Qonda mzalwane, qonda ezintweni zonke, ubekezele ekuhluphekeni, wenze umsebenzi womvangeli. Yini umsebenzi womvangeli? Shumayela ivangeli. Shumayela ivangeli. Ukushumayela ivangeli. Uthi kuTimothy wokuqala isahluko sokuqala evesini lesithathu kwayithinta cishe izolo uDlamini. Njengoba ngakutshela mhla ngiye eMakedoniya Timothy ukuthi wohlala eEfesi. Hlala eEfesi unganyakazi. Ngoba lapha eEfesi kukhona inkinga. Kukhona inkinga yabafundisi okwehlukile. Labo bantu ungabaniki ithuba lokufundisa izinto eziphambene ebandleni lenkosi. Bancisha ithuba, bavala imlomo, bangaqhubeki nokufundisa okudukisayo ebandleni. Umsebenzi womshumayeli yilo. Umsebenzi ngixolele, ngikholwa ukuthi izwi liyezwakala. Umsebenzi womshumayeli yilowo bazalwane, ukuvikela, to protect the church, ukuvikela ibandla. Ibandla mali seyingane, ibandla lingakabi nama elder, umsebenzi wonke usemahlombe kabani? Omshumayeli. Umshumayeli kufanele abe nezindlebe ezinde edlule ezembongolo. Umshumayeli kufanele abe namehlo amade adlula wenkalankala, akwazi ukubona into ikude, akwazi ukuzwa into ikude, athi uma eseyizwile into ayizwayo ebesethi ibandla likaNkulunkulu lizoba njani, abuye azogoma. Umsebenzi womshumayeli ukugoma ibandla, ukuze ma upoison wenyoka ufike ungasenamandla ebandleni, ibandla ligomile. Umshumayeli umsebenzi wakhe ukukhaliphisa indlebe ezwi izinto ezikhulunywa kude zingakafiki ebandleni, abuye azogoma ibandla. Umshumayeli umsebenzi wakhe ukuthi mayebona izinto ngamehlo akhaliphile zikude, abuye ezebandla. Njalo isikhathi esiningi fanele abuye azobheka umonakalo ongahlube sebandleni. Leya nto ma injeyana mayifika ebandleni ungakanani umonakalo ezodala, ahlale phansi nebandla agome ibandla. Mangikhuluma ngokugoma ngisho lento yo vaccine, yo COVID. Ngikhuluma ngokufundisa, uzwa izinto zizwayo ezizodukisa ibandla, ubuye uzofundisa ibandla, uxwayise ibandla, uqeqeshe ibandla, ukuze lezi zinto ziyafika ebandleni, ibandla ligomile, selinamandla ukubhekana nazo. Petro, umsebenzi womshumayeli. Umsebenzi womshumayeli. Ngakushiya eMakedoniya, uthi uPaula, ngakushiya eEfesi ukuze uyale abathile ngokuthi bangafundisi okunjani okwehlukile. Kwakuneyinkinga zezifundiso lapha ko-Efesi. Izifundiso zama-Gnostics, izifundiso eziphambene nezwi likaNkulunkulu. Kwakufanele lolu hlobo lwabantu lunganikwa ithuba lokufundisa ebandleni lenkosi, kuze bangalitholi ithuba lokudukisa ibandla. Umsebenzi wethu
bazalwane yilo umsebenzi wethu yilo bazalwane ukuvimba izifundiso zokweduka ibandla likaKristu lizicuculi nje namhlanje ngenxa ukuthi abashumayeli abawenzanga umsebenzi kufanele bawenze emabandleni ibandla limanikiniki linje namhlanje ngenxa yokuba abashumayeli bengobheko kwakhe abashumayeli babe ngofuno kwakhe akabakho ofuna okuka bakhohlwa umbhalo wabaseFilipi la ethi khona uPaula akungabikho ofuna ukabani okwakhe kodwa kube yilo nalo afune nokomunye Hayike into edabukisa nje ukuthi umshumayeli esongela abazalwane ekade bekhuza ukuganga kwakhe bathi sebekhuzile ukuthi umzalwane uyaganga yeke ukuganga ngenxa yokuganga kwakhe kuze kube khona abazalwane kade bemkhangeze ipapa ngesipunu bathi hayi umzalwane ngoba sesizwile ukuthi uyaganga wena lapho hayi leli papa sesolifunza abanye akhala umzalwane sonke labazalwane athi ngizonisuka abazalwane ngizonithathela inyathelo zomthetho ngoba senibulale ngendlala ingane zakhala ngeingane zakhe ukuthi zizodla nibephuca isinkwa ngoba bekufanele angakhuzwa mayiganga ibandla likaKristu linjenje namhlanje ileso yileyo nto edala ibandla libe nje cabanga ukuthi laba baseGauteng bangizwa kahle ukuthi ngithini ngoba lezi zinto engikhuluma ngazo zenzeke kubo kanje angifune ibiza gama lamuntu kodwa bayazi nje ngisakhuluma ukuthi ubani owasho njalo ubani injalo bazalwane indaba sinalo umsebenzi esiwuphathisiwe wokushumayela ivangeli wokubizela abantu enkosini sinalo umsebenzi onjalo umshumayeli futhi lapha kusambulo ubizwa ngokuthi ingelosi yebandla nakuba khulunywa nge-leadership as a whole kodwa ngifuna nje ukulisebenzisa ngiliqondanise nomshumayeli mhlawumbe le leadership okukhulunywa ngayo la kusambulo ayikakabikho ebandleni okulo uwe nje oyi-leadership yalapho kuthiwa ke kuwe uyingilosi yalo yebandla yabona ukuthi ubizwa ngegama eliphezulu kangakanani uma ungahle ucabange sekukhulunywa bazazi kahle laba kwaShembe ingilosi laba kwaShembe iyona language ekhulunywa kwaShembe ukuthi kwafika ingilosi ebizwa ngegama futhi bazi namagama azo ukuthi kwafika ingilosi ubani uma sibuka indaba yengelosi ngiyafuna siyithintele indawana ngihlale phansi awuye la kusambulo isahluko 1 sahluko 1 verse number verse number 20 imfihlakalo yezinkanyezi eziyisikhombisa ozibonileyo esandleni sami sokunene neziti zezibane eziyisikhombisa zegolide yile izinkanyezi eziyisikhombisa ziyizingelosi zamabandla ayisikhombisa neziti zezibane eziyisikhombisa zingamabandla ayisikhombisa amen izinkanyezi
ezisikhombisa ozibonile esandleni sami sokunene zini zizingelosi zamabandla umshumayeli akasanda kasali umshumayeli la umshumayeli uyingelosi yani yebandla umshumayeli uyinkanyezi yani yebandla umsebenzi wenkanyezi yini khanyisa uma kufika ukuhlwa amafu engekho esibhakabhakeni uzobonani phezulu izinkanyezi uNkulunkulu wayengahlobisi isibhakabhaka ngazo zihlalela umsebenzi wokuthi wena mawuhlwela ukwazi ukubona indlela uhambe uye lapho uya khona ngokuphepha ngoba lezi inkanyezi zidilutha ubumnyama kungabi lobumnyama othi nomuntu isandla ungaboni ngisho isithunzi umshumayeli umsebenzi wakhe ukukhanyisa njengenkanyezi esibhakabhakeni ibandla kufanele ibandla lingahambi ebumnyameni umshumayeli kufanele kuyena kuqala abe yini yisibani ebandleni kanjalo makukhanye okukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle badumise uyihlo osezulwini ngosuku lokuhanjelwa umshumayeli akakhanye njengenkanyezi esibhakabhakeni inkanyezi yebandla uma kukhona isici esisebandleni umsolo wabani inkanyezi inkanyezi ayiwenzanga umsebenzi ukhanya kwaze kwanesici kuphi ebandleni uma uNkulunkulu efika usola ibandla ma ufunda lamabandla engikhuluma ngawo la kusuka ku chapter 2 uya ku 3 kukhulunywa ngamabandla awu7 njalo uJesu ma eatheka isono esithile kulelo bandla uthi kuyo ingelosi yebandla lase-Efesu nakho enakho ngawo nakho okufanele ukulungisile nanti iphutha lakho olenzile khumbula lapho uwe khona wenze njani ngoba wena uye walahla uthando lwakho lokuqala awusenalo uthando olufana nothando lwamhla uqala ukwemukela inkosi lokho kukhomba ukuthi kukhona la uwe khumbula ukuthi uwe kuphi wenze njani uphenduka kungenjalo ngiyeza kuwe masinyane ngilususe uthi lwesibani sakho endaweni yakho umsebenzi womshumayeli inkanyezi ibandla kufanele nangelilodwa la litholakala ibandla linesici litholakala ibandla lihamba ebumnyameni litholakala ibandla liphila ezonweni kukhonani phakathi kwalo umshumayeli umshumayeli ke sishilo sathi kufanele ashumayele ivangeli kufanele amemezele izindaba ezinhle amemezele indaba zokukhululwa kwabantu makukhulunywa ngengilosi la sengishilo ngathi ingilosi ngokujwayelekile ingilosi kuthiwa isithunywa sokomoya a spiritual messenger incazelo ekahle injalo ingilosi yebandla a spiritual messenger esihambisa umlayezo isithunywa sikaNkulunkulu esigijimisa umlayezo kaNkulunkulu ezindaweni zonke kubantu bonke
ugcina upetrol ulahlekile ula ikamereni mbona secisha leli thoshe phambi kwami belisanganyisela ya bazalwane umsebenzi wokushumayela ivangeli ubaluleke kakhulu niyakhumbula ngike ngathi cishe kuyizolo ngakhuluma ngokuboshwa kaSathane ukuthi lapha kusahluko 20 kusambula kukhulunywa ngokuboshwa kaSathane uthi uJohane wabona enye izingilosi iphethe iketango elikhulu nesihluthulelo sakwalasha yambamba uDraco inyoka endala ethiwa umhlebi noSathane yambopha ngaleli ketango yamphonsa kwalasha indaba lapho bazalwane iketango leli aboshwa ngalo uSathane ivangeli uma abashumayeli bethi akume ukushunyayelwa kwevangeli ngenxa yeCovid bathi Sathane you are free ukhululekile Sathane ithuba lakho manje akuthatha iposition thina sisathi ukuhlala phansi sime ukushumayela ivangeli ngikhuluma ngento yala ekezekele kulesi sishaya mthetho sasimandile mina phela ngiligudla iguma mangithanda khuluma nje nqonda khuluma ngomthetho waphuma emandeni kwisishaya mthetho sasemandeni wathi akuma ukushumayela ivangeli ake kungabonakali kule minyaka yeCovid kubonakala abazalwane bephethe amabhayibheli bengena umuzi nomuzi bethi bashumayela ivangeli ngoba abantu manje besaba ini iCovid ma bebona umshumayele ngena esangweni bathwala izandla ekhanda bathi uyangena iCovid ekhaya safa saphela bathi kabashumayeli ke stay at home hlalani phansi niyeke ngisho inkonzo zingabi khona elamicala yilale nkonzo njengoba benigijima omandeni nje icala lami alithethwa leli lami nenqondo kuthethwa elokuthi ngabiza inkonzo kuthi uyinkonzo azenziwe njani kwakusho bani uJesu ngesikhathi besho njalo abashumayela uJesu utheni uthe uJesu hambani akakajiki kulokho ukuthenini hambani manje ke kufanele silalele bani umshumayeli noJesu na ubani oqinisile umshumayeli noJesu na uJesu zathi ke insizwa zakwaZulu inyama mbi emadodeni kwenzenjani inyama mbi seyisuthi inyama ngileyo nto enjalo ke ngileyo nto nje enjalo sengenyama mbikho nje ngina laba bazalwane ingcosane enginayo anginakuyeka futhi ukunibonga ngalokho anginakuyeka ukunibonga ngalokho ngoba mhlawumbe yilokho kuyonenza niphunyuke ogibeni lukaSathane abambe ngalo abantu kuba bangayenzi intando kaNkulunkulu bazalwane asingalibali ukwenza umsebenzi esiwuphathisiwe asingayeki singami indawo hey nangesikhathi lesi seCovid njoba kuseza o50 wave sisazoshumayela uJesu kunjalo sishumayela uJesu ophilayo abantu befa uma ngisafika kwakho uthi ngena
neku kaNkulunkulu ophezulu konke sizwe ukuthi usilethele ini. Basho njalo uKorneliyo. Sekufika uPetro. Washo uKorneliyo wathi sesiphambi kwakho ukuba sizwe ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthini kithi nawe. Silandele lo sihleli njengamanje kuba usilandise izwi likabani likaNkulunkulu. Kushindoda kaNkulunkulu ekholwayo Korneliyo. Umsebenzi wethu asingawuyeki bazalwane as long umuntu ofika ekhaya lakhe esakwazi ukuthi ngena asizukuma. Makufanele sishumayele sifake ifonyo sizokwenza njalo. Sifake ifonyo singene phakathi kwabo. Sishumayele uJesu ophilayo. Sishumayele uJesu oyinkosi. Sifake izifonyo. Ngoba izwi linjani liyezwakala kuphi endlebeni. Bazalwane yilokho ebengithi ake sabelane ngakho kulesi sikhathi sasemini nje ngibone abasekitchen sebehleli ngapha lokho bekusho ukuthi sebe ready balinde thina. So ke ngaleyo ndlela ngizocela ingane zakwethu sithathe noma ichorus sicele umzalwane uTom Mloyi asibongele nakho ukudla komphefumulo, asibongele nokudla kwenyama esisazokudla. Amen bazalwane. Asithole ke